Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe kwi-channel like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. SikuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ngaphansi kwethu indaba-ke engikuphathele zona njengamanje indaba-ke ezibuhlungu, ikakhulukazi-ke kwindima ngikaqeda isizungu loyo-ke owayidlala-ke kwi-Generations as uMashaba, Kenneth Mashaba, ubaba uSphudla Sebokoti. Impela-ke udaba-ke oluvelayo akasekho emhlabeni. Kuke watrenda-ke isithombe sakhe ey'nkundleni zokuxhumana, isithombe-ke esasikhombisa-ke ukuthi-ke njengamanje usephila-ke impilo ewusizo, kodwa-ke leso sithombe sabuyekezwa kabusha. Kwavezwa-ke ukuthi-ke leso sithombe basishutha noma basishuthe ngenkathi-ke kuyolingiswa-ke umdlalo weshashalazi. Indaba-ke esiyitholayo njengamanje ekuthiwa-ke ubaba uSphudla Sebokoti akasekho emhlabeni. Sithi rest in peace, alale ngokuthula kanjalo-ke nakumndeni wakhe. Sithi-ke abaduduzeke ngalesi sikhathi esobunzima. Like ivideo, subscribe kwi-channel iZikuTrend TV izohlezi khona la indilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Ahlangabezane kwivideo elandelayo.